Siphinde sibingelele kuyithandi kama kupastor ningi. Sicela ukuthi inamba isebenze kusifonela isinga phela kuthambama. Nakhona umuntu ongelayisensi le namba umuntu ongumlandeli we-channel. Umuntu obheka ama-video. Abantu bathatha inamba bayigcinile bengifonela. Ethi ngumlandeli. Ngokuthi wa-subscriber kuphela nje. Akawabheka ama-video. And then the person will keep calling me, mlandeli, but the person doesn't come to the channel. So nganza ukuthi ngiyakwenza lokho yabo. Sibheke la sisothwala ukusawubona kunjani. Ngiyaphila nami ngisekela ukubuza la ukuthi kusho ukuthini kubukisiswa amabhubesi. So he dreamed of himself being chased by lions. Ngokwesintu amabhubesi kakhulu ayangena edalweni emadlozini kanti futhi ayaba isitha. So sizokwenza kanje. Number 1, ngokujwayelekile uma uphupha amabhubesi kuye kube uphawu lubi uma ekujaha. Ngoba lokho sekukhomba ukuthi ngenzeka ukhona umuntu noma abantu abangase bakuvukele bazame ukukuhlasela noma ukukhaphela. UDeuteronomy 33 verse 22. NgoDani wathi uDani uyibhongo lengonyama eliqhumayo liphuma eBhashani. Izaga 20 verse 2. Ingebhe ngenkosi injengokubhonga kwengonyama oyithukuthelisayo wona umphefumulo wakhe. Oyithukuthelisayo wona umphefumulo wakhe. 2. Ngokwenkolo uma uphupha ibhubesi kupho lokuma lekujaha noma lawo mabhubesi ekujaha. Lokho kungabuye kukhombe ukuthi ungase uvukelwe yizitha ngenxa yokuthi uNkulunkulu akeneme ngawe uzobe sevulela manje izitha ukuthi zikuvukele wena. Amakhosi okuqala chapter 20 verse 26 wayesithi kuye ngokuba ungalelanga izwi likaJehova bheka uyakwanele ukusuka nje kipi ingonyama ikubulale. Wanele wasuka kuye nje ingonyama yamfumana yambulala. 3. Ngokwesintu-ke uma uphupha ibhubesi kuwuphawu lokuma lekujaha noma lapha bhubesi ekujaha. Lokhu kungakhomba ukuthi kungenzeka kunamadlozi kunezidalo noma kunamathongo angeneme ngawe futhi asezosondela kuwe ke ngolaka manje. Yebona akubhekeke ukuthi umuntu oyisima kanjani, umuntu ophazamisa umsamo, ongawulungisa umsamo, ongalandela ubizo, obalekela ubizo, idalwa zingeza kuwe ke ngolaka, ingasondela kuwe ngolaka. Umuntu osemkhakheni othile osebenza ngabantu umebhaza ukufukela abantu lapho. Yabona siyabonga ke uNkulunkulu akakulona. Siweni phansi lamatulu